ukwenza i-door to door. Kunalabo abazawuthi i-ANC senzeleni nebese niyasho ukuthi bowungeke ube lapha ngaphandle kwe-ANC wena ngokwakho. Bowungeke ube lapha. Kulo msebenzi owenziwe i-ANC. Ngaye ngithi ke, you know, okunye okubonakalayo kahle ukuthi i-ANC sebenzile. And abantu banokuthi no ningasitsheli ngoloko enikwenze kudala sithi vele sizokhuluma ngakho ngoba namanje siyakwenza siyaqhubeka asimanga ndawonye. Ngithi uma ubuka nje abantwana basesikolweni babuyele esikolweni ngobuningi. Uma sibuka for instance i-pass rate yabantwana ku-matric, ubuka ama-province nama-province, wathi ama-results mayephuma this year, ngajabula kakhulu uma ngibona ukuthi KZN iyakhuphuka iyaphezulu. And ayikhuphuki kuphela, ikhuphuka nakuma-bachelor's pass. Abantwana abalapha bazibisele ukufunda futhi bathola ama-bachelor's pass aya phezulu sonke isikhathi. Bafunda nani futhi? Bafunda ne-mathematics. Le subject enzima bayayifunda futhi bayayipasa. Kulapho ubonayo ukuthi ngempela izinto ziyakhuphuka, ziyaphezulu. Bengilapha ngathi last ngo-December ngihamba no-comrade Sihle Zikalala siyobheka imisebenzi esiyenzayo ukwakha amabroho, ngoba uma ina imvula amabroho la amadala ayabhidlika. So sakha amabroho nalapha eKZN sesakha amabroho amaningi Eastern Cape nakwezinye indawo. Sikuprogram yokwenza imisebenzi. Manje kulama amanye amaqembu ahamba athi nywe. Ngiyababuza ngikuseni ke nawakha amabroho na? Not even elodwa. Abazi nokuthi bazowakha kanjani. Okay, ungahle uthi no abekho kuhulumeni. Kodwa sengisho ukuthi neplan yokuthi ibroho iyakhiwa kanjani. Sase iphupho nje. Kodwa ukongolose uyawakha amabroho. Ukongolose uyayenza yonke le misebenzi. Okunye okubonakala kahle uma uhamba kuyo yonke le South Africa, ngoba intuthuko uyibona nge-infrastructure, ubona ngezindlela, ubona ngezinto eziningi nezindlu. La uhamba khona uyabona ukuthi intuthuko ikhona, i-development ikhona, and i-development eningi iyakha imisebenzi. Okungijabulisayo uma ngihamba around ukubona ama-highway, yabona abantu abaphuma phesheya uma beza la eSouth Africa babuka the physical environment esinayo, babuka ukuthi yes lelizwe liyahamba liyashukuma liyaphambili. Babuke babona ukuthi kunezindlela ezakhiwayo, and uma bebuka futhi bayabona ukuthi siyaqhuba siyaphambili nokwakha izindlela endaweni eziningi. Uma befika la eGauteng uma bebuka bathola ukuthi hayi kunama freeway. Uma beya nakwesidorobha ezincane bathola ukuthi lapho indlela ziyakhiwa. Uma befika la eKZN, uma befika eThekwini bathola nama-highway, enye indlela ihamba ngapha, enye indlela ihamba ngapha, enye ihamba ngapha. Bathi hayi bo, khona la e-Afrika izinto ziqhubeka ngale ndlela. Sithi yebo, ningasibhekeli phansi, ningasibukeli phansi, siyaqhuba. Okunye engikuthandayo engithanda ukukhuluma ngakho ukuthi you know umsebenzi obonakalayo owenze ukhulumeli waka-ANC ukwakha izindlu, ukwakhela abantu bakithi izindlu. Mina bengiloko ngithi no sesakhe
4 million yezindlu. Ngithi hayi sakhe izindlu. Uminister we human settlements wathi no president sakhe 4.7 million yezindlu. Manje izindlu lezi fana nendlu le esiphuma kuye kagogo. Yes, yona yakho ekudala. Kodwa wona umsebenzi osuwenzayo ukuthi sakha indlu. These days uma sakha indlu uhulumeni spends about 160,000 rand. Sithathe leyo ndlu siyonika umuntu mahala. Sithi na indlu yakho unikwa uhulumeni. Maye Western Cape siyonikeza omunye ugogo indlu. U-MEC walapho we-DA wathi kimi, President, le ndlu siyakhe nge-160,000. Kodwa namhlanje if bekungayenzeka ukuthi lo gogo ayithengise le ndlu uzawuthola 460,000 rand. Wathi kusho ukuthi simnike 300,000 mahala. And hilento esiyenzayo uma sinika abantu izindlu. And abanye ke siqala iprogram yokuwenza ama-stands ukuthi ube ne-stand sakho and kube nama-services. Sifaka ugesi, sifaka amanzi. Uma ufuna ukuzakhela indlu uzakhela indlu. Kodwa iprogram yokuqhubeka nokwakhela abantu izindlu iyaphambili. And sithi kulabo bantu abangakazithola izindlu sithi nawe usendleleni uzayithola indlu yakho uma siloku siya phambili. Fana nomunye umama engeke ngahlangana naye